Thobela nda sanibonani Lochani ke le hlonolo la lidwaba hona according to the Bible ke sihlolo samatebele bakaeshu Sanibonani babukele makhaya. I am Noah Judah Wamatunyan, and we welcome you to According to the Bible, where we tackle the issues of life and of the Bible together. Indeed, this is where we give you solutions and answers according to the Bible. I just want to let you know that today we are discussing Christian belief and ancestors, or noma amadlozi, noma badimo. I believe that by today we will leave here having an understanding. That's why we have the show called According to the Bible. What's our name as I greet our visitors as they're going to help us? Sanibonani. Yebo baba. Kunjani? My bishop sikahle Awu siyabonga Nciko. uNkulunkulu unathi. Ngiyabona ufaka namashine shine uthi ubonakale kahle Nciko. Kuna ngiyabona. Yeah. Siyabonga Nciko. No ngiyajabula uphinde ngibe nawe. Siyabonga kakhulu. It's a Yeah. very wonderful thing ukubona futhi Nciko. Siyabonga. Ngicela ubulisa abantu emakhaya batshele ukuthi ubani ubuya kuphi. Mangibulise kubo bonke ababukele emakhaya okhulumayo ke ngoApostle Z81 olapha eEastern Cape, East London, Buffalo City. Yeah. Buffalo City. Buffalo City. Siyabonga Nciko. Yeah. You're welcome again. Nciko kaNkulunkulu. Asibingelele Bishop. Yeah, now awufikile for the first time. You are looking good. Yeah, You are siyabonga. looking very dangerous Nciko kaNkulunkulu. Siyathokoza. Ngiyacela nje ubulisa abantu emakhaya just to tell them who you are, where you are coming from Nciko kaJesu. Asibulise ababukeli bonke emakhaya, umprofeti uMageja ngibuya eThekwini eMgungundlovu. Nkosi yami. Ngasiba khona eNatal. From Liberty of Life, Liberty Arena of Liberty, Arena. Synagogue. Angifuna ukuthi uyikhohle le Nciko. Eh. Arena of Liberty. Yes, Arena of Liberty Synagogue. Umzulu baba. Ngumzulu. Wakashaka. Yebo. Nkosi yami ngithanda ukulwa kabi I hope nawe ngithanda ukulwa mama Zulu bahlala bakuthembisa ngizokushaya impela ngizokushaya siyabonga Nciko my co-host the Christian belief and ancestor or amadlozi or our forefathers, some they call it ancestors. Yes. So we it has been a turmoil between the two. Some they're feeling comfortable doing the both. Some it's a problem. Figure no just Ancestors are our bloodline. yeah. The very depth of where we come from. Yeah. The family. Yeah. There are people that we know that have slept. The Bible says that they are departed spirits. In connection with us being Christians and people that believe in ancestors, I don't know. But according to the Bible in Isaiah, we're being told that we are not to communicate with the dead. I think that's where the confusion is for me. But we thank God for the men of God. They will clarify that for us. Okay, yeah, I love the way you put it, an honor, ukubahlonipha and all that. And I'm following the man of God Gakoli, the prophet. He's a friend, and there is where he was quoting Guti, even if ANC bangaphetha kanjani, the fact that bahlonipha, they honor. Yes. Labantu bathi bandlulile. Okay. It will be very hard because they honor the parents, the bloodline, and all that. Okay. And but today we're just gonna get clarity. Yeah. Because he's the prophet of God, you are a Christian servant of God. Yeah. So I just want you to, according to you, Yeah. can the two come together? Can I do both? Can I be a Christian according to? Because as Africans, some believe that lento le yalotha abalungu, so then basihlunganisa, like they've separated us from our originality or our origin. Yeah. So angazi wena bona ukuthi bafikile basimoshela or kwenzakala, should we go back? Yeah. No, thank you. It's a very interesting question. Yeah. And ibalulekile Yeah. now and then media. Yeah. Sikwazi ukukhuluma ngayo Yeah. and so on. Well, according to the Bible, as per the show, Yeah. food. Uma sister ke wathatha incwadi kaIsaiah, ngizawuthatha two scriptures, incwadi kaMatthew chapter 16. Uma uPetro wayenza confession
uJesu ne ukuthi unguChrist the Son of God. Then uJesu buya uthi mina ngithi unguPetru. Phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami. Athi amasango elesizulu lithi amasango wabafileyo. Then elesingisi lithi the gates, elinye lithi the gates of the dead. Elinye lithi the gates of Hades, not Hades, the gates. Now ngifuna sikhulume lapha. Then siye ngapha kuSamuel, kuSaul. Uma uSaul eyo consulta kusangoma. Yayibona into enjalo ne. All right. Now ukubuya, according to the Bible, we are not supposed to communicate with the dead, just like our sister have said. But now, sikhuluma nge-Christianity, kuthiwa into yabelungu. Yeah. Into yokuqala uJesu akayena umlungu, ungumJuda. AmaJuda wabona abelungu. Iyayibona into enjalo ne. Noma ke bangamportraya uJesu njengomlungu, but akayena umlungu. Number 2, God is not any race. UnguNkulunkulu. Iyayibona wasezulwini. Aka belong to any race in a way. Now into eyenzekayo from that point of view, according to the Bible, le ndaba yamadlozi ya-ancestors ayona into yase-Afrika. No. Iya exista nakubelungu. Kaninzi abelungu indaba yasemathuneni abasizakali selabanye bangamaKristu. You see, I've heard quite a number of pastors lapho umama khosikazi wabashonile bayokhala emathuneni yonke leyo nto, but ke asikho lapho. But into enizama ukuthi uSathane yena ayuthi sikhulume ngoSathane ukuthi uSathane is a deceiver. Uma efika kuma-Afrika kunendlela ambambe ngayo. Uma efika kumlungu kunendlela ambambe. In each and every race uSathane unendlela ababambe ngayo, and injongo yakhe is to deceive. Okay. Yes. Sisangena kuyo, we are trying to get the understanding. Yes. And ubaba sekayibekile indaba yakhe. Sizobuya sobala kumprofeta azosiza naye ukuthi yena uyibona kanjani ikholo lwakhe albeke githi, so that we understand. We are taking a break and we will be back. Babukeli emakhaya sibuyile hiyo, according to the Bible kumnandi kuyashisa. Sikhuluma ngamadlozi nokukholwa ziyahlangana na. Bakhona abafundisi, they are going to help us. Mfundisi wami, Asibonge. sicela ukwazi, sicela ukuzwisisa ukuthi nina umbono wenu uthini as umprofita. Ziyahlangana, sicela umbono. Number 1 nje ngiqale ngibingelela udokotela. Uyazi le daba kube umzukuzuku ukuthi ngene studio ngithi I can't go and argue with an old man that I respect. Engimaziyo kakhulu. Uyoba ne-impact kakhulu nasempilweni yami. Amen. Mina yami believe ithi masiqala nje sithi iBhayibheli siqala from Genesis. Libhalwa abantu abangasekho. Akekho ngisho umuntu oyedwa lapha eBhayibhelini ophilayo. So leyo nto yenza ngingakwazi ukuphika ukuthi ama ancestors akhona. Bese ingixakala ekuthini iChristianity wayingivumela ngiyoguqa emathuneni kaIsrael empty, kodwa nami ngibe nginawo amathuni ekhaya anamathambo anabantu. Why do I go to Italy ngiyofuna amathambo ama disciple kaJesu, kodwa nami ngibe nginabo abazali? And uNkulunkulu kube efuna ngiconsult kaIsrael bengizozalelwa khona. I am an African, ngingumAfrika ngokwenhloso kaNkulunkulu. So mina ngiyakholwa ukuthi misunderstand la ekuthini
abantu bacabanga sengathi masivuma ukuthi amathonga akhona siyawakhonza. Sikhonza uNkulunkulu futhi ngenhlanhla uNkulunkulu akacontrolwa abantu. Akekho umuntu okufanele asitshele ukuthi wena ngoba uconsulta amadlozi awusavumelekile ukuthi ungathi usindisiwe. Iscripture udokotela asiquotayo uquota uSamuel. Samuel lapho bekade exosha abantu abanamadlozi. And ilithi iBhayibheli emva kwalokho iphimbo laNkulunkulu alizange libe khona. Wayengakhulumi ngabaprofeti uNkulunkulu, wayengakhulumi futhi nangamaphupho. Until uSaul azazifihle ayoconsulta kumuntu onamadlozi. Uyabona? Kumele sikunderline ukuthi ngesikhathi abantu abanamadlozi bengekho noNkulunkulu akazange akhuluma. Uyabona? But kulo muntu onedlozi mayefika kuyena econsulta kuyena ufika uNkulunkulu uyakhuluma uyavela uSamuel. Uvela kanjani? Uvezwa kanjani idemon? Masithi abantu abangaseka amademon, idemon limveza kanjani umprofeti kaNkulunkulu? Yini eyenza ispirit sika Samuel sisuke from the ground sikhulume kodwa lo muntu kube kuthiwa unomoya kaSathane because uyabuza uSaul uthi ubonani uthi lo wesifazane ngibona a spirit coming out from the ground. Yabona ibelief yami ithi umuntu mayefa kufa umzimba ispirit somuntu asisoze sife. Statement asishila umfundisi ngathi iANC kunzima ukuyikhipha in power because every time benamaralo beza bethi long live spirit of Oliver Tambo. They provoke ama spirit ama ancestors because anything to exist spirit must be involved. So laba bantu ngebelief yami they are absent in the body but present in the spirit. That's my belief. Yeah. Okay. Yashisa. Yeah. So ngifuna ukwazi because uJesu makafika uthi ngipurifier yonke into upon the fact that you confess him as your Lord and Savior. Ugogo ulele. Ugogo bangakholwa. Okay. Kuzinto zakaNkulunkulu futhi maybe ube a lawyer. Yebo ugogo wami ngiyamthanda. Do I consult such a spirit? All right. Number one, you must underline nations are represented in heaven. Okay. Families are represented in heaven. There is why uthola ukuthi isicebi noLazaro leli verse lithanda ukusebenzisa kakhulu. Ngesikhathi uJesu enza umzekeliso ukuthi bafa, isicebi sikhuluma sithi ngicela uLazaro angiyele kuba 4 wethu. Kusho ukuthi noma efile, amanye ayachaza ukuthi ba u5, noma efile kodwa wayazi ukuthi emhlabeni ubelonga kuphi. Okay. That's number one. So uma bathakathi ibelief yami mina dokotela ngiyazi siyazi lonke siyesisho sonke siprofeta sipreacher sithi kuyenzeka unamanzi amnyama khona umuntu okuyele emathuneni wayokuvala emathuneni. So uma labantu bekwazi ukuguqulwa emathuneni baguqulwe basebenze ngendlela errong yini engangivimba ukuba consulta ngibaguqule bafike ngendlela right because I mean it confused me ukuthi singakhala ngokuthi ubanjwe icase kaAdam sefile kodwa ugogo wakho uyamphika. Ngicela ungene yeah it's no, very deep. I believe so now deep. I wanted to hear this and I believe that you guys are the right candidate. Angathi dokotela utheni wena ngoba inceku ibekele kahle. That's a very ngiyazithanda zonke lezi azithachile. Yes. And asibuye futhi sihambe naye. Yeah. Ukuthi ngifuna kubuya kule scripture asikhothile umfowethu. Ukuthi la sikhuluma ngoSaul. Yeah. Owaxabana noNkulunkulu. Ne? Uma exabana noNkulunkulu. And then ke he consulted but akekho umprofeti kaNkulunkulu owavuma ukukhuluma naye. He had to go ngoba manje ngokweBhayibheli uyayibona Exodus 20 awumkhonze abanye onkulunkulu ngaphandle kukaNkulunkulu. Uyayibona into enjalo. Na uSaul njengoba exabene noNkulunkulu wafuna manje eyofuna the rebellious spirits ngoba ispirits zikhona different kinds of spirits. Mangibuye ngegates of Hades. When we go to the deeper side ukuthi sifunele gates of the dead. Asikhulumi ngehell, asikhulumi ngeHades.
abafileyo abangakholwa iBhayibheli lithi balele Hades, laba abakholwayo balele paradise, ne? Okay. Now asikhulumeni ngale gates eziza noJesu, yayibona, ngoba manje ayiveli leyo, kodwa uJesu uveza igates. Now where are the gates? Now kunabantu esibabiza singama Africans, siyazi ukuthi kunezithunzela. Izithunzela kunabantu abafa before time. Okay. Ababulawa ngama principalities noPaul owawabona. Yabona? Now uma mina nginguntiwana ngifa before time, la emhlabeni kuzothiwa ngifile. But in the spirit world, you see, ngikhona ngiyaphila, kodwa manje sengingumoya, umzimba wami awusekho. Ngiphakathi kwabantu, my spirit is roaming around. Ilento esibiza ukuthi isipokwe. Isipokwe sibanjiwe, eminye imimoya siyayuzwa. Amandla wesipoko lapha kuvaliwe, kodwa isipoko singangena kuvaliwe. Uyayibona into enjalo ne? Now into eyenzekayo uthi ke uJesu uma ikhuluma noPetro uthi umnika isikhiya that the gates of the dead should not prevail. Now kithi thina abakholwayo moya onamandla kakhulu ilo moya wabafileyo, because wona umoya wabafileyo uduze kakhulu nathi. Uduze kakhulu. Uduze kakhulu nathi. Abantwana bami bangangikhonza bathi ngilidlozi eliphilayo, kodwa bengazi ukuthi I'm no longer for their sides. Ngibulewe ngama enemies wami, ngisebenzela ama enemies wami. Siyochubeka ngayo baba. Yes. After the break. You guys, both of you are very, very deep. Siyabuya hamba nje uthi kumanzi kancane ubuye uhlale nathi. We are taking it very slow, but ngiyakuthembisa mawusuka la we all have understanding. We are coming back. Babukeli emakhaya sibuyile khona la, according to the Bible kumnandi kakhulu, kuyashisa. Sikhuluma ngamadlozi nokukholwa ziyahlangana na. Umfundisi wethu hayi bakakhuluma just before the break, sifuna nje asicacise kancane. Baba bowusakhuluma. Na uJesu ke uthi nakhuluma kuPetro, akakhulumi ngoSathane, akakhulumi ngamademon, ukhuluma the gates of the dead, amasango welabafileyo, ilabantu abafe ukufa okungekho official. You see, they are not dead. I've prayed for people before. Empumalanga kunomfundisi uSimelane wase evangelical, wathandazela umuntu kwakuthiwa ufile, wabuya from the gates of the dead. You see, wabuya abantu babaleka. You see, now laba bantu eBilets East London, le langivela khona eBuffalo City, kunesikolo kuthiwa iBilets. Kunomntwana engamthandazela kuthiwa ushayiswe imoto, bathi nguNangamso, wathiwa ufile ngosuku lomngcwabo. Uma ba identify isidumbu wathi omunye no, but lo umntwana wenu une birthmark enje lo akanayo. Then babatshela ngami beza usaphila lo mntwana enkuluma ngayo. Ngamthandazela ngacela ukuthi bangamngcwabi, wabuya usaphila njengoba ngikhuluma nawo. Now ngizama ukuthi ke manje uJesu so lemimoya iyo elwa namakholwa, iyo lesiphuphayo nasilele, iyo le abanye benziwe odokolosha, is still one family. Iyo le kunomfundisi la ePretoria abezele kimi efuna ukuba ngumprofeti, yabona, wathi nakakhipha le 50,000 ezo wenza lento yoprofeti, wathiwa uzobuyisela ubrother wakhe, ngiyalikhohla igama lakhe,
uyayibona into enjalo kwathiwa nguye lo azosebenza ngaye ubrother wakhe owafayo. Now ngizama ukuthi ke manje ikhona lemimoya but ngokukaNkulunkulu ayivunyelwanga ukuthi isebenze. Now let me come to the question kaMprophet wami ukuthi why was uSamuel avukele kulo uyayibona into enjani. Now la kwindaba yabantu abasebenza ngemimoya bakhona abavusa abafile babakhulumise. Uyayibona into enjani. Ngokomoya kaNkulunkulu alikho idlozi okanye akekho umuntu ophethwe ngumoya wamadlozi ongangivusa nangifile. However, lesa scripture imfihlakalo yaso uNkulunkulu abesivezela ngoba uSamuel uma ekhuluma noSaul there was no restoration. Nanso into engifuna siyazi. There was no restoration, there was no forgiveness. Uthi Samuel unyakaziselani ngilele. Uya complain. Okay. That's number one. Unyakaziselani ngilele. Angithi wena wambala uNkulunkulu. Uthi namanje ayikho into engizokhuluma nawe. Okay. Wena uzofa. Ngoba wamala uNkulunkulu. Okay. According to me, abantu bangakhuluma nemimoya ne-ancestors and so on, but it's not into ebusisekile. Ngiyakuzwa dokotela. Yes. Ngifuna siye kumprofeti like I'm following him very very close. Okay. And ngiyabona ukuthi like there are people who bafika kakhulu and bafuna usizo lakho. Ngiyabona abantu bayatestify kakhulu into esikhulu kabi. I saw the recently ungathi umuntu beka into esiphumile kuye and all that. Will you say that it's the help the belief the ancestors or the help from God? Okay, ngingasho nje ngibe nesibindi sokuthi ngikhuluma iqiniso. Yeah. 2017 ngiqala ukuba nale revelation. Yeah. Ngayifihla ngagcina ngiconsulta ngokufihla nje ngaba iqili. Okay. Lo mfundisi ofihlela abazalwane, Okay. I consult na news isithunywa enze yonke le yonto. But before izinto zami bezingenzeki. Wamina, I was preaching prosperity but I was poor. Hlala ekhaya elibhedayo yonke le yonto yabona. But solo ngaqala kuba nale revelation because mina makuzokwenzeka into ngiyabona ebusuku. Angiphuphi ngelosi because kimi ile efika ingixake khona kakhulu la ku Christianity fanele njalo mangiphupha mangase nje ngithi esontweni ngibona amadoda agqoka ingubo ezimnyama ayangena wonke umuntu uyabaleka amadimoni. Fane njalo yonke into ibemhlophe ngibona umuntu omhlophe ukuthi nokuthi udokotela usho into la uthi uSamuel uthi ungyakaziselana. It amazing ukuthi uNkulunkulu angavuma a prophet inyakaziswe imimoya. If ngempela kwangasi umoya uNkulunkulu awusebenzisa lo wamadloti. It's amazing of which I don't believe that. Ukuthi lo wesifazane wayengaba nepower yonyakaza umprofeti ongaka kaNkulunkulu. Uphinde athi ungyakaziselana ukuba ungivuse ungikhuphule. Yabona? Unyakazisiwe uphinde uyakhushula. Kusho ukuthi ungaba necontact nabantu bakini noma bengasekho. Usethi ke kwivesi elandelayo ngokuba wena ubusuhlukene bese vele sehlukene noNkulunkulu sona. Usethi ke when you will join me tomorrow nesizulwane sakho sonke because insuku zakho ziyaphela. Ngicela ukubuza le dwaba, if I'm joining you to according to the Bible studio fanele ngibe kuphi? From to bed. Okay. Ngibela. Yeah. So nangu umprofeti ethi you will join me. But lo uconsulte umuntu onamadlozi. But a prophet of God say you will join me. Siphi isihogo liphezulu? Okay. Uma ethi tomorrow you will join me uzoba nami. Okay.
bajoyinana kuphi ngoba phela sithi lo nomunye uNkulunkulu umlahlile akamfuni kuneqiniso ekufanele silivume lokuthi number 1 ngokucabanga kwengqondo zethu asisoze safinyelela ekuthini uNkulunkulu ubiza kanjani nonjani usebenzisa onjani kanjani iqiniso elimsulwa lokho ngoba ngokuqualifya kwethu abantu asifiki uNkulunkulu usebenza ngeindlela ezehlukene ngithina sonke uNkulunkulu mina uyangisebenzisa kodwa ibelief yami uthi uNehemiah angikwazi ukuhlala amathuna neingange namathuna obaba omkhulu kudiliziwe kwashosi makukuhla ngifumana imvume ngiyovusa umuzi wobaba umenshina namathuna la why lento ize yabhalwa phansi if ayibalulekile ukuthi ayovusa ingange namathuna obaba mkhulu Hezekiah 37 esigodini samathambo asicabangeni bafethu esigodini samathambo isemathuneni kuyovuswa why ngayiwa emathuneni amaFilisti ingoba kuzovusa impi kaIsrael fanele kiwe emathuneni akhona so ibelief yami ithi builder ifoundation ngama ancestors akwakho akini awumazi uPaul awumazi uPetro awumazi uJohana uNkulunkulu mangabe ezobusisa uJakobe yindaba athi ngenxa kaAbraham uyihlo mayizobusisa uSolomon yindaba angathi ngenxa kaAbraham athi ngenxa kaDavid makubusisa why uDavid mayenza umusa athi ngenxa kaYihlo uJonathan kuMephibosheth angasho ukuthi ngenxa kaAbraham wonke umuntu ubusiswa ngokwezithunywa zakubo No, I wish Mfundisi, I just wish we had a problem. We have a problem of time. Yeah. But ke ubazola abafundisi. Udokotela ukhulumile site lakhe, nomprofeta ukhulumile site lakhe. And now ekhaya you will decide. Go to uthatha which side. Yeah. And umprofeta sizochubeka naye in the next episode. Yeah. Sine part 2 yakhona siyokhuluma ngemisamo siyokhuluma ngamathonga from me lihlona lelidwaba I'm saying bye bye Babukeli abahle amakhaya bekumnandi bokushisa kakhulu amadlozi niyakholana mina ngazi we'll see you next time on According to the Bible yaduma yatamaya real. How many of you believe that the Holy Spirit is in this house tonight?